Ameni Thokoza. Singani zakuthi Thokozani. Thokoza Ndawuwe, Camagu. Bayede nakwamanye amakhosi akhona ayayibukele. Nakuwena ongakuthi wasingithi nje bayede. Sikhuleka kunina amakhosini onke. Abantu bonke ababuka nje le YouTube channel kaMkhulu wasemakhosini. Ngiyanibingelela ke la ngani zakuthi ngibikela uMkhulu wasemakhosini indaba enhlexexwa ngofakazi. Umakhosi ongumthandazi futhi ebandleni lakhe akhuleka kulo lakwaZiyona. Lana ingane zakwethu ngizothi nje ake sixoxelana ngesihloko la engithanda ukuthi ke sikhulume ngaso sibaluleke kakhulu of which I think sizobathinta abaningi nokufanele ukuthi ukwazi ukuthi kwenzekalani. It's about ukuthwasa ukuthi umuntu uma ngabe ethwasela ekhaya cause kukhona abangukuzile and ngikhipha ngoba nakho sengiyabona baningi abanele mibuzo, so there will be many people abazobuka le video kaMkhulu wasemakhosini. Lana ke ingane zakwethu umuntu uma ngabe ethwasa uzothwasela ekhaya, leyo nto akusiyona into ekaNombani and futhi inama disadvantages amaningi. I won't even recommend nje ukuthi umuntu athwasele ekhaya because one okokuqala uma uzothwasela kini ubuthwasiswa umuntu bungena esigodlweni somuntu, yebo uzokwenzela yonke into akunikeze ungene esigodlweni sakhe maqedane bese uyahanjisela ngosuku lakhona wenzele inkambo uyohlala ekhaya. One okokuqala disadvantage lapho ukuthi akuzuba khona guidance yeso elisuke lizokubheka likubuke, noma akuzuba khona umuntu oseduze physical ukuthi uzofika kuwe. Awuzukuba nalo luvalo lokuthi uvuke ekseni ngesikhathi sokuthi ulokhuzane uphahla, ngoba sometimes abanye kuyaye kuvilapheke cause ukhumbula umulana usuke uzolungisa, so some things kwakuwena kuyaye kuthathe isikhashana ukuthi ujwayele. Noma ngabe kuthi ubuzinike kanjani ukuthi no uzinikele ekuthenini wena uzothwasa wenze njani, ukuvilapha kuyafikela. That's why kuyaye kube khona kubaluleka ukuthi kube khona ugobela noma kube khona umuntu osuke eseduze kuwena osuke ezokutshela. Ngithola ukuthi nje kwesinye isikhathi I do remember ukuthi ugobela wami sometimes wayavuke uma ngabe uthi kuselokhuzaneni umuntu usalele uthola uzovuka aqala avuke ahlabele ingoma anivuse ngoba uyabona mhlasimbe kukhona lo mthongo enideep bona noma usebona ukurelaxa kakhulu kunina ningamathwasa. So umuwedwa ugcina leyo nto isikuluzisa ngezinto eziningi cause there's no one osuke ezokuvuselela esuke ezokwenzela ezoqhuquzela. And secondly, noma ngathi uyalithola ithuba lokuthi uhambe uye mhlasimbe ngawo ama weekend noma ngalezi zikhathi osuku off ngazo emsebenzini, cause mostly leyo nto isuke yenzela abantu abasuke bekanjalo. Nakhona kusuke sekwenzelelwa isimo salesikhathi esiphila kuso, ngenxa yokuthi phela ungeke uze uhlale ungalungisa izinto zakho kube kuvele kanje. Secondly, kufanele kube umuntu ozaziyo ukuthi ufunani, uzokwazi ukuziphatha. You will never ukuthi ulingeke uzithole usuwenze njani usucabanga ukuthi no man lento noma ngayiyeka vele ngini usekhaya. Ake uvele nje ukuzijube ke uhambe noma uthole usuhlangana sombatha nomuntu wakho osuke uzwana naye. Yabo zonke lezo zinto ezikanjalo lezo are disadvantages nje siyaye siwabuka ukuthi kunzima ngoba kwakhona umuntu ekhona ephehlweni omunye uyaye azuthola ukuthi ovane eqe ahambe nabanye nje siyaye sibuke abanye uthola ukuthi umuntu ahambe
emsebenzini omunye angabe esabuya kuyo yonke leyo nto, ubone ukuthi omunye umuntu ubuye sebuya ngoba sezoqoqa impahla zakhe ngoba akasazi ukuthi usezokwenza njani, uyayibona ukuthi uwonile and futhi there is no turning back. Omunye usuke sesaba ihlazo. So izinto ezisuke zikanjalo ziyinkinga kakhulu ekuthenini umuntu ungazi uzothwasela ekhaya. No, ukuthwasela ekhaya there's too many disadvantages nje asuke khona. One nje ubusuku usekuthwaseni usuke uzele ukuzoba ngumuntu ozoncela i-guidance, indlela yokuphila. Ziningi izinto okufanele uyifunde. There are some things ongeke uze ukwazi ukuze ukwenza izenze njani ukuzifunda uma ngabe ukini. Ongeke uze uzitshelwe idlozi lakho, not mangabe ethi ugobela uyakucobelela noma uyakutshengisa uyakufundisa zona, idlozi lakho likhule. Khumbula phela ugobela wakho usuke eyistebhiso kuwe. The time ekutshela ukuthi thwasa yenza nje nanje, thatha umuntu othizile kanje nje uqobe wenze ukuthi nokuthi, ukade usanokubuya emsebenzini leyo 2 hours nje noma lelo hour lelo akunikeze lona nalelo hour lelo ufika waligida ubuye emsebenzini noma wenze njani, wase uyayigezela wenze okwenzayo, wase uyalungiselela ukolala emsebenzini. Kuyinto ebaluleke kakhulu nekusizayo uma ungumuntu othwasayo, ube usebenza. So I totally nje angikuthandi mina umuntu ukuthwasisa umuntu osuke njengaleyo, cause one okokuqala umuntu noma engathi uyakuthwasisa ke uyavuma ukukwenzela. Hlala wazi nje ukuthi inyanga isuke ingakhululekile ngawe, noma ingakudonsa ikusefa ukuthi okay umuntu onjani, kwenzekalani, ikufonela ikutshela ukuthi yakubona ukuthi usulokhu uzanile, usuwehlisile izinga uzama ukuqhubeka uphakame noma sekukhona izikhathi. Secondly, kuningi futhi ukuthi ukwazi ukuthi udoje nanezikhathi nje sokukhuleka nezokwenza njani njani. Ukukhuleka izikhathi eziningi nezokuphehla igobongo ebusuku ngo-12 ngo-3 ekseni noma ngo-4 kanjalo, izikhathi zasemini ngo-12 ziyabona ziyakuphutha zonke lezo izikhathi. Kufanele usuke ube umuntu ozokhuthala nosuke ezozenza ozosiqhuquzela ukuthi mara wenze njani ukuthi nobheke nayibaleka lento. Okay, ukuthi umane uqhuquzeleke nje, kuyiza ukuthi uqhuquzeleke uma ngabe uphakathi ephehlweni, then ukuhlala ekhaya. Ukuhlala ekhaya ugcina usurelaxile nedlozi lakho lana liya relax, cause uma usuku lapha lisuke likhipha idlozi likutshengisa omunye umuntu, lisuke lifuna khona vele ukuthi kube khona lokuhlupheka, usuke befuna khona vele ukuthi ube yilo muntu ohlale ulusizi, ngoba ekhaya obviously vele uzorelaxa. Yeah nje ingaza kwethu ndawo emakhosi. Secondly, too many people bayakhwitha basuke bethwasela ekhaya, iningi labo. Ngobani omunye uthi uma usekhaya futhi uthwasela ekhaya uyaboniswa nanezinto eziningi zasekhaya. Of which omunye uend up ezama ukulungisa lezi zinto ezisuke zidinga ukuthi zilungiswe ekhaya, ezisuke zingamacala. You cannot say ukuthi ufike uzothwasa bese ugxila kakhulu ekuthenini ulungisa amacala before uphuma ukuthwasa. Yebo, ezinye izinto zidinga ukuthi ngalesikhathi oqala nje before ungene vele ekuthwaseni fanele ube umuntu umsamo wakho usuke usukliniwe, kwenziwa lokho okuthethwa kwalawo macala nokwenza zonke lezi zinto ezinjalo. So yebo awapheli izinto eziningi ayipheli, kuya kube khona okuvukayo, but akuvuke wena sewazi ukuthi no ususiphethe isibani sokukhanya, usuphumile, usukwazi ukulungisa izinto nendlela, usufundisekile. Cause ukufundisa kwakho wena the time ugena le knowledge and confidence kuwena nedlozi kuwe liyakhula. Khumbula labantu basuke bekuwe besegazini. Yeah, nganza kwethu izinto nje ezitha zibe njalo engiyaye ngithanda ukuthi umuntu azibale, azibheke, azibalule. Secondly, uzobe suke bese unaka usizi lwakini, unake ukuhlupheka mhlasimbe okusobe kukwembethe nanokucasulwa umuntu osuke khona esegcekini, yonke leyo nto ugcina usulusizi, ugcina usunaka kakhulu ukuba
ugcina usunaka kakhulu abantu abasegcikeni usungasayinakile intwaso. Kanti uma ulaphana ungacasulwa nje uza kwenu futhi umuntu osuke wazi kahle mhlasimbo osuke uthwasa naye, mhlasimbo futhi hayi ngoba nakho mhlasimbo umoya usuke intentionally okunye bese uyadlula kuyaphela, mhlasimbo ucasule isimo somuntu wakhona egcikeni la uthwasela khona kube nje ilokho nalokho, kodwa kuba yinto edlulayo. Akufani noma usuke uzokhinyabeza umuntu okusuke kuyena wasekhaya oyingxenye yedlozi lakho. Uyabona izinto ezisuke ezinjengalezo ziyawaphazamisa abantu abaningi emoyeni. Once waphazamiseka emoyeni akulula ukuthi ufunde ukwazi ukufocusa, because uma ulaphana uyakwazi ukufocusa kakhulu spiritually. That's another thing engenza ngayithanda umuntu osuke ethwasela ekhaya, ngingathanda ukuthi ithwasa umuntu athwasela ekhaya noma athwasele kubo. Kunaleyo focus nje ozoyiluza, kanti uma lapha usuke usuwazi ukuthi uzosuma ubuya ubhekana nokuthi wenze njani, uyalungiselela, you pray, uyaphahla, ayikho into esuke izokukhuba ngaleyo ndlela. Khumbula yazi uma ngabe usephehlweni uba umuntu osuke ezwela kakhulu, kodwa ke i-advantage yakhona isekuthenini uyazazini ukuthi uzokwenzani. Wenzani mostly kube uthi uma uzazi ukuthi uzokwenzani uzokwazi ukuyenza lento esuke kufanele uyenze. Yake ungakwenza, bayakwenza abanye baphumelele enganza kwethu bathwasele ekhaya, kodwa inama disadvantages amaningi, ikakhulukazi nje le genge esuke incane. You won't take umuntu osuke semncane osuke seyingane osuke ngazi lutho ngempela ukuthi uzothi akayothwasela ekhaya, ngoba kuney'lingo ey'ningi kakhulu. Uney'lingo zokuthi uzothola ukuthi omunye umuntu uphumile kunabantu akukhumbulayo, sekhumbula isesheli sakhe, ukhumbula umuntu wakhe, yabo yonke leyo nto. Angisho ukuthi-ke nomdala akakwenzi lokho, kuyenzeka, kodwa-ke into ekuyiyona esiwumanqoba ukuthi one on your mind, engqondweni yakho uzimisele ukuthi uyayinika ngabe idlozi likuhluphe enough yini ukuthi wena uzokwazi ukumelelana nale journey, because lento isuke izoba isiqaqo sezibopho eziningi esuke zisempilweni yakho. Ukuthwasa kwakho so kuzoba iqaqo eziningi kabi, usuke uzonikeza nawe ikhiye eziningi zokuvula iminyango eminingi kusuke ikhona empilweni yakho. Nganza kwethu-ke angazi noma ngikubale konke, kodwa-ke lana ngiyethemba ukuthi abantu bazoyithola lento engisho. Secondly, ukufika uzoqula ubani osuke ezokufundisa uzoqula imithi ubani, ngoba kuyenzeka uthola ukuthi ugobela kufika umuntu out of the blue ongazi ngaleso sikhathi mhlasimbe u-off noma kusekuseni noma usanokubuya emsebenzini, akutshela ukuthi thatha into ukuthi nokuthi usuthola ukufunda into entsha ongayazi. The time uyifunda leyo nto uyayifunda uyazi ngaleyo ndlela. Uma usuyazile wayifunda idlozi lakho leyo nto liyalivamise sometimes. Angisho ukuthi kwabanye abantu kubo wonke abantu kuyenzeka, omunye umuntu liyayi-eda into limtshela ukuthi mangabe sephumile eselapha limtshela ukuthi no, wena le ndlela lena owufundiswe ngayo wena-ke yethu uma uyenza bese wenza u-1 no-2 no-3 uma ngabe umuntu esuke esesimeni esikanje. So impilo-ke iyaye ibe kanjalo ingane zakwethu. Kumuntu ufanele ufunde okuningi, ufunde ukugqula umuthi, ufunde ukwazi. Fanele kube khona isikhathi lapho ukuthi noma uthole ukuthi nje uthole intuba sokuthi ufanele ukwazi uthola intuba ukuthi uma ngabe kube khona lesikhathi enihamba ngayo ke niphume nje niye ehlathini niyokha imithi. Noma-ke mhlasimbe uthwasele endaweni esemzini osaselokishini noma endaweni, zikhona iy'ndawo ezisuke ziseduze ezikwazi ukuhamba uyokha kuzo imithi. Sengisho imithi nje ekhiwayo, hayi le uhambe uyoyithenga. Kwakhona ukuhamba uyoyithenga-ke leyo mithi uzokwazi ngani ukuthi ugobele uma ngabe ethi hamba ufuna umuthi wokuthi nokuthi, uzokwazi ngani ukuthi uwubone uwazi. One fanele wazi umuthi usawumba lapha esihlahleni ukuthi uhumba kanjani, impande yakhona injani, isengaphandle ingakahlutshwa, uma ngabe ngaphakathi yona-ke iba njani, uma usuqotshiwe wona umuthi unjani, uma usugayiwe-ke uba njani lowo muthi. Fanele zonke lezo zinto suke kufanele uzazi. Yes, there is a spiritual connection esuke ikhona phezu kwakho noma empilweni yakho
osuke ingaba i-guidance yazo zonke lezo zinto, kodwa mostly there is a reason why the time ukuthi ususwe wena uyothwasiswa lapha, kusuke kufanele kube wena la abantu baqubuke kuwe egazini, baqube kuhle kwesishingishane noma kuhle kwesimo sabantu. Angazi ngayibeka ngithini, kodwa lento ikanjalo nje nganza kwethu. Kuyaye kufanele kuningi nje okuyaye kukuphuthe uma ngabe umuntu osuke uthwasele ekhaya. Kodwa mostly ngibona le ndaba ukuthi you will find ukuthi mhlasimbe nasekhaya there are some people who take for granted isiphiwo sakho osuke ukuso, bengaka believe ngempela. Abanye phela in some families there are people abavana bayibona ukuthi ayingathi lento yomdlalo, abanye not because ungabe ngayibelieve ngempela, basuke ufuna ukubona ngempela uma ngabe usuphumile uzoyenza lento. That's why most of the times uyathi uma ngabe umuntu kuzokwenzela isimo somcimbi othize, sifuna ukuthi ifamily yakho ibe khona izokubona nalesikhathi ushaya amafihlo, ufihlela lapho ukuthi hawu cha ngempela umntwana ikhona lento ayenzayo. Sometimes siyakuze kunikezwe ngisho umuntu womndeni kuthiwa akakufihlele ukuze kuzoba nale belief, strongly believe ukuthi hayi ngempela lento osuke uzoyenza lana ikhona, iyabonakala yenzeka. So mostly ziningi nje izinto kwalona ifihlo uzothola ifihlo ukuthi uthole ukuthi ufihlele, ngoba ukufihlela umuntu ufihlela nganoma isiphi isikhathi. Ungafihlela ubuye emsebenzini nje ngakho kodwa uma ngathi umuntu osebenzayo ufihlele ekseni ilanga liphuma, ufihlele ebusuku noma ngale nkathi niqeda nje ukushaya impande nithi ukugida kancane inyanga bese ithi yanifihlela. Uma ngabe ngosebenzayo njalo kusala laba abangasebenzi. So izinto nje impilo iyayibeka kanjalo impilo esuka lapha ephehlweni. Ziningi izinto ezisuke zikuphutha nosuke ungeke uzazi. The only advantage yakhona ukuthi wena usuke umuntu osuke ezimisele kanjani, usuke uzokhuthala yini ukuthi maybe if umuntu ofa ngama weekend, on your weekends uthi uma ubuya Friday noma ngabe kuyindawo engekho kude kakhulu nakwakho noma asemsebenzini, let's say nje njoba sila nje eThekwini, njoba kula eThekwini umuntu uthola ukuthi wena uhlala kwaMashu kodwa uthwasela mhlasimbe endaweni esemlazi, uzokwazi ukuthi usuke la uyele kude kangaka eMlazi umdlalo ngoLwesihlanu usuyohlala enyangeni uze kushaya usuku lwangomsombuluko kwesokuyabuyela emsebenzini, because there are some things ongafike uyilene uzifunde enyangeni. But lento about ukuzimisela ikakhulu, but nje I wouldn't recommend ukuthi umuntu athwasele ekhaya, not unless kukhona isimo esiphoqayo ngempela according to impilo yakhe, kube sekukhulunywa ke kuhlala phansi nedlozi, kukhulunywa kuthiwe cha sizomcelela umntwana ukuthi kube ukuthi nokuthi, ngoba phela idlozi elihle ukuthi kukhulunywe nalo. Lizo ngalokukhulunywa namaqeda nebese liyezwa lenze lokhu okuyikhona okushiwoyo, libone naso isimo sempilo yakho ukuthi sikanjani. It's good kakhulu futhi kuhle kakhulu uma ngabe ifamily yakho izoyithanda into uzoyenza. I can say nje lokho kuhle kakhulu uma ngabe sokukanjalo. Singenza ukuthi ke uma kukhona okunye engukhohlwayo, you can ask lapha ku comment section. Ndawo engenza kwethu ngiyabonga ukuxoxa nani. Lana ngizocela ukuthi sihlangana lapha ku comment section, like and subscribe to my YouTube channel. Ngibonga nje ukuthi nibuke i-video yami up until the end. Keep on subscribing, keep on sharing the videos. Mkhulu wasemakhosini undaba exoxa ngofakazi. Nibe nosuku oluhle nemini enhle kude umnyama kuvela ukhanya empilweni zenu. Ndawo emakhosi. Amen.